Umzanywa akakhathalele ukuthenjwa. Umashonisa odume kabi usabuya ukuyoshaya abaningi lana esidudu. Manje la madoda akhathela cabanga ukumhlanganyela ngoba umzanywa ubashaya noma kunganasidingo. Bayazi ukuthi angeke balunge, into abayenzile bafike kimi bangicela ifavor. Since kuyimi umuntu oclose nomzanywa, bangicele ukuthi ngimthengele ibhiya, ngimphuzise adakwe and then bayamhlasela. Ngavuma because of le mali abangithembise yona. Ngiyithole irelaxile le tsotsi, angenze njalo. Abafethu nami ngiclever ningangenzi kanjani. Hawu dakwa i-BA1 umzanywa, ngiwhatsappele ilima ngizitshele ukuthi sekunjalo. Hola majele. Hola bafethu. Mazifika zimtholalele, azingamoshi isikhathi. Hayi ngiyakutshela zifuna ukumshayela lana ejardini.